Mangena ngeke kawubhala inkondlo ndoda. Inhliziyo yami eyehlula amadoda iyabikwa namuhla ngihlulekile ngicela sikhulume mnganami. Uyakhumbula usayehlule. Wayengekho kuwayidlala ngawe wena wawumsulwa. Ekukhuleni kwakho wabe usungilethela engingabazi, ekukhuleni kwakho wangilethela ukuhlupheka kwamina engingakwazi. Tiye nhliziyo yami ehlula amadoda iyabikwa, namuhla ngihlulekile. Ngicela sikhulume mnganami. Ubalethile-ke ngabathanda nanoma bengangithandi. Icala lakhe elikhulu ukuthi unakho ukuthanda kakhulu lapho ungadingakali khona. Kwanele lapho sengicela uthuba lokuziba ukuthanda kawena kawungilalelanga inhliziyo yami ihlula amadoda iyabikwa ngicela sikhulume mnganami wena unokuhluleka unanokubona abakuthanda ngeqiniso unokuzipholisa ngenhliziyo zabathanda ngeqiniso uma usupholile ubajikele uyothanda laba abangakuthandi ngeqiniso.